ngifuna ukuwasha manje nje ngixolise ukufika sengigcokise kwenika sengigqokise kwenika kade kunzima kade ngingahlelanga ukuthi ngihlale ngithi nje hhayi ngoba ngiza ngapha hhayi into ezothi nje kancane siyabingelela bafowethu babingelela MC egameni lenkosi ubingelele umakhelwane wakho uthi makhelwane noma ugodona kodwa nje sawubona noma ugodvola ubingelele makhelwane singagodoni haleluya Bishop-ke ngithe ngithi ngiyahamba ngahlangana nento ethi kukhona izwi elakhulunywa phezu kwempilo yami nawe nawusomandla esibumba emaphakadeni kunjalo kunalento nje ethi kukhona izwi elamenyezwa phezu kwempilo yami nawe nawusomandla esibumba emaphakadeni ningake ningiboneke ni-microphone eyodwa nje uthona magijima ize ngaphambili kukhona izwi elamenyezwa Yesu kwempilo yami nawe nawusomandla esibumba emaphakadeni awubakithi Oh, Jess. Oh, Shabaya. Hey. Oh, Jess.